Sekuqinisekiswe imbiko yokuthi umphathi wokhozi FM ke lapha ke uSibonga Ingcobo usesulile ke esikhundleni ke sokuphatha ke lo msakazo ke oyisikhondla khondla okwaziwa kakhulu ke iningizimu Afrika yonke neAfrika yonke. Sikhuluma ke ngokhozi FM. Ake ngiqale ngibingelela abantu abaqala ukujoyina kuleli khasi ngithi sanibonani ke uma uqala ungena ngicela wenze ubulungiswa ke ucindezela button ka subscribe ke uphinde ke ulike ke lama video ke engikwenzela wona. Isiqinisekisiwe imbiko yokuthi ke uSibonga Ingcobo ongumphathi wokhozi FM usesulile ke esikhundleni ke. Lokhu kulandela komuva ke embikweni ke iqinisekiswa ngamaphephandaba ke amakhulu ke azwa kakhulu. Sikhuluma ke ngeDaily Sun ke kanjalo ke nalo ke ilanga ke elazwayo kakhulu ke lapha ke ukuthi cha umphathi wokhozi FM ke ugcina ke ethatha isinqumo sokuthi cha ngiyalishiya ukhozi FM kanjalo ke nokubambisana ke no SABC. Ngiyeza ke nesizathu esijulile esenze ke umphathi wokhozi FM ke asule. Kodwa ke simayelana nazo izinkulumo egijima enkundleni zokuxhumana ethinta abaculi besintu. Ingakho umphathi wokhozi ethe cha lokukhuluma kungaphezulu kwami ngiyidede inkundla. Bafowethu ilezi nganiphathela zona la kwisiqiniseko eSemedia ke awuhlale khona la ngiyabuya nezinye ngizokucacisela kabanzi